Ngibingelele ngiphinde nginamkelana kubathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela izindaba zikamaskandi ezifika so ke isikhathi njengoba sazi ukuthi ke ikhathi zako ke uDecember ke amaqhawe amaningi ayadedela ke ama-album ke ashisayo kanye nayo ke umtalabho ngokwehlukahlukana kwayo. Nomdumazi ke umfowamhlongo ubese idedela ke i-album yakhe lapha ke ishisa ke ikhotha esihloko sayo ke esithi ke inganekwane. Kanti ke kunengoma lapha ke umtalabho ke esihloko sayo ke esithi ke unamanga. Kule ngoma ke uTelabhe unjoko lapha njengoba siyazi ukuthi vele ke imbangi yakhe ke emculweni uyena ke injoko ihobosha ke umfana wale emshisana. Wabese thita ke nakancane lapha ke yena ke ukhuzani ke umfoka kaMpongose. Besho khona ke uMdumazi umfoka kaMhlongo ukuthi ke wena mkhaya ke ususele ngalo ke ikhanda wasise ke imise kabi ke yona ke iParis lapha ke yamthandeni. Mbukeli ngabe kuchaza ukuthini ke lokhu akushilo ke uMdumazi ngabe ke usedala ke ingxabano yini ke phakathi kwakhe ke nayo ke ukhuzani noma ke ibikhona yini ke ibikhona ke ingxabano phakathi kwabo ukhuzani kanye naye ke uMdumazi. Uthulisani ke umfoka kaMyeza esimazi kakhulu ke elandela lapha ke yena ke ukhuzani ke umfoka kaMpongose ucacisile ukuthi cha akanankinga ke yena ke nokuthi ke uMdumazi agadle lapha ke kulo ke iqhawe lakhe ukukhuzani ke umfoka kaMpongose. Uyasho ke uthulisana umfoka kaMyeza ukuthi ke vele ke lapha endimeni ezomculo amaskandi ke kuyagwadlana ke uma insizwa ke egiya. Awuyizwele ke mbukeli ke nansi ke lenkulumo engikhuluma ngayo uMdumazi egadla kuye lapha ke ukhuzani umfoka kaMpongose. Siyabonga. Ngithi hlala phansi mkhaya wekucela uqhube isiphiwe sakho somono usele ngekhanda manje ungafunga ukuthi ukhuzela imbongolo kwazise phela ikumise kabi iParis kulezi insuku. Siyakhala. Uzwa nje hlo. Bonke. Back. Sesizwa ke ezatsi mbukeli ke kwi-comment section uvo lakho ukuthi ngabe ke luthini ke olwakho udaba ngokugadla kwaMdumazi lapha ke kuyena ke ukhuzani ke umfoka kaMpongose. Siyabonga.